Mini ndodakazi yami kuhamba kanjani kodwa esikoleni zisaqhubha kahle izifundo zakho? Zona baba ihamba kahle. Oh, hayi ngiyabonga mntanami. Uyazi unkosikazi ubudlelwano lobu buka Mpume nalengane yakamakhelwane akungithokozisi neze kahle nkosikazi. Ngibone ngazuthi lengane yakamakhelwane izofundisa indodakazi lethu ukonakala. Ake ubhekisise uqaphele lobu budlelwano babo. Hayi ngeke baba, ngeke nje mina ngikwazi ukuhlona noMpume. Ngoba Baba phela uMpume na best friend yami enginayo. Futhi ke nabantu ave besinqomaki la ngaphandle bathi siyafana. bathini? Bathi niyafana? Yebo, baba bathi siyafana. Angithi nawe uma uyakhumbula omalume laphana erenke bathi hey mntanami ngeke ngabe yazi sisakhuluma ngale ndaba ekufana kwenu. Baba ngakhohle ukukutshela. Uyazi o-driver bakho bathi uMini noMpume bayafana ngathi ngamawele. And into enhlekisa kakhulu ukuthi bathi la abantwana bobabili bonke bafana nawo. Kasi ngiyabona banehaba ke manje. Wena ungafana kanjani lengane yaNesto? Angithi uMini yona indodakazi yakho yena engabe ufana nawe. Hayi uMpume. Hayi nkosikazi uqinisile impela. Banehaba labo driver babo. Ikakhulukazi uma sebeqiwe ilezi inkamba zikafana. Kokoko. Hawu Mpume ingane yami Sanibonani. awuphathi ahlala phansi. Hayi ke ake nginishiye kancane nkosikazi. Yebo, ngisaphuthuma le ngaserenkeni ngoba labo driver bawenza kahle umsebenzi mangakaze ngivele. Hayi kulungile. Uyazi bafuna ukuqhutshwa njengamathole bayiphathiswa kwengane kabi labo driver. Hayi uhambe kahle mabhuku. Hayi nisale batabana. Kulungile. Wayangazathi baba kangathandi imvakashela. Kahle Mpume. Ubaba nje anayo inkinga ukuthi ungasivakashela. Ukuthi nje baba usesikhathi uyabe straight nje angithi nawe uma uyamazi. Yebo mntanami. Phela ungamnaki ubaba sisi. Baba vele unje style. Khuleka ngeza la noma yini uthanda. Okay. Gracious. Ngathini kuwe ngobuhlobo phakathi kukaMini noMpume? Ufuna umkamathola iqiniso? Ufuna ukungimoshela umshado wami? Hayibo Richard, ibuyaphi manje leyo? Umini noMpume kudala baba abangani kodwa ukhumuzo obhidlikile. Oh. Ngiyakubona wena ukholwa ngokubona njengoThomas. Ufuna silinda amathonsa abanzi. Kusukela namhlanje uyangizwa Gracious, ngilobuhlobo phakathi bukaMini noMpume uyabuqeda njengamanje. Uyangizwa? So ufuna sithini manje? Ufuna ngenzeni? Ngihlale phansi noMpume ngimtshela ukuthi umina enhlosisi wakhe and wena ubabakhe. Ngoba iyona kuphela into engamenzi ukuthi umina uzonda umuzi kangeni. Uma ngazi nje ukuthi usihlala usogole kangaka umntana amahlala nami singadli singanakudla nokudla kodwa ubabakhe khona la next door. Khumbula Gracious. Mina nawe senze sivumelwano sokuthi lemfihlo izoba phakathi kwami nawe sobabili. Size singene naye ethuneni. Yebo saba naso isivumelano. And mina sami ngisahleli phezulu kwaso. Ngaba wena esakho usahleli phezulu kwaso? Uyakhumbula ukuthi uwe lo wathi ngidlisa umyeni wami ngimdlisa ichef. Namhlanje ushonile. Istate ukuthi wena uzoswandla mina noMpume. Istate ukuthi wena uhlale phezulu kwalesi sivumelano sakho awusekho kuso lesi sivumelano sakho. Okay Gracious. Ehlisa umoya. Bazothini labantu mabesizwa sikhuluma kanje? Ehlisa umoya Gracious. We Richard, ngabe uyajabula nama ubona uMpume asogola kangaka ukuthi ngapha uminente yena uthola yonke into ayifunayo. Ngabe yakujabulisa leyo yonke lento leyenzakalayo. Ngoba amagazi wakho amabili lawo. Okay. Kusukela namhlanje Gracious. Ngenza isivumelwano mina nawe engizosigcina sokuthi njalo ngenyanga ngizokunikeza 10,000 rand njalo ngenyanga ukuze wena noMpume niphile kahle.
Okay ke Richard ngiyakuzwa kuzomela ngibuyele phakathi. Ngicela ungakhohlwi lonto leyo uyithumele leyo mali. Okay. So mngani, akungitshele ngeboyfriend yakho lentsha uhlangane nayo. Is he matured? Is he romantic? Yo, ngani, ukabelo usweet. Kahle kahle yonke into engiyifunayo futhi ke ngaphezulu kwalokho unemali. Oh, that's it. Nilokho mngani. Phela mina angifuni umshado yabona yonke lento leyo. Mina nje ngizifunela ukuhave fun. Nganami, yazi ngibuye ngikhohle ukuthi siphume emakhaya angafani. And mina nje impilo ingenze ngashesha ngakhuluma komqondo. So mina into engibhekayo kuGuy it's his maturity. Ay, yazi wena mngani uvesana ube nje nake, yazi uvesana ube uptight, ube stiff. Yazi wena uphila ngathi kuthiwa kusasa lokho kusayo uzoshona. And fanele ukuqaqeke nje kancane. Ngale kwalokho uzoguqa umncane. Only if you're in my shoes mini or uzo understand. Kodwa ke I don't blame you. Wena yonke into uyayithola oyidingayo. Ubaba ku rich, unama tax agcwele izola lonke lelo. Mina no manje usiranela isalon. Ubomenge khulileka ungakhathazeki. Uzolunga sisi. Wena phela ufanana nomina, uyindodakazi yami. So mawukhona nikudinga endlini. Ungancane ukuzocela kimi. Futhi ke uma wakho mama ulungeke kabi. Siphila kahle nje kamnandi. I really appreciate that Magamini. Lungile sisi. Kodwa ke asikho isidingo sokuthi umbize ngomama kamina. Njengoba bese ngishilo, uyafanela ke nomina, uyindodakazi yami. So ngambiza ngoma. Okay? Ngiyabonga ma. Lungile sisi. Kodwa ke mantombazana nami, cani ngiphathe kahle la ngaphandle. Nizinakekele, okay? Ngoba hey kunzima la ngaphandle basisi. Ngiphathe kahle ni? Good my girl. Gobela. Ngikhathazeke kakhulu. Ngilandele konke ongitshela ukuthi ngikwenze. Ngalandela yonke imigomo owangitshela ukuthi ngiyenze. Kodwa ngikhuluma nje ama-taxi amabili amila wahamba. Omechanic abatholi ukuthi inkinga ikuphi. Madlokovu, isimningi eminyalo khona la unkoza zakho kuqhubeka umhlabelo. Silambile manje ilwane ifuna igazi. Kumele lethe umoya umhlabelo kanye phela wonke amateksi akho. Hayi angisavumi ke manje. Mhla ngizothwala ngonkosikazi wami wafunga ukuthi akusenamhlatshelo omunye okufuza ukuthi ngikwenze. Pho yini lokho ngitshela khona? Imbudane yami leyo ngitshela yona. Njengoba ngisho Madlokovu, iminyaka ama-20 simningi kakhulu kabi. Ngakho ke sekukuningi okushintshile. Kodwa ke indaba ezimnandi ukuthi asaphoqelekile ukuthi unikele ngonkosikazi wakho oqala. Abona manje if nomntana wakho nasekalungu wanikela ngaye. Hayi. Angivumi. Umini indodakazi yami yokuqala neyokugcina. Angisavumi ke kulokho. Kodwa ke ikhona enye indodakazi enginayo. Engayithola ngaphandle komshado. Futhi bahlala eduze komuzi wami. Ngicabanga ukuthi sengisitholile isixazululo salenkinga. Hayi nazo ke Madlokovu. Ngiyakwazi ukuthi into ekhaliphile. Ake ngithi ke mina sengizwa ngawe ke uma yonke isilungile. Kodwa ungathathi isikhathi eside ngoba phela inyama teksi yakho kuyoba umqansi ukuthi siqale phansi futhi. Awutanami. Yazi nokuthi ngafana necicilele angisakhumbuli. Ngisho kancane. Hayi kodwa ke izinto bengingazithandi. Ngisho kanjani. Bengingazithandi. Ngicicile kwenze. Usubuyile. Sengiyile. Ngikukhumbula. Ndodakazi. Nami bese nginikhumbulile. Nini saphila kodwa. Hayi thina siphilile baba. Singabuza wena. Benjani usuku lakho? Nkosikazi bekusuku nje. Awukhala kusizi. Hayi khona akusizi. Hawu Mpumi unjani ntombazane yami? Yaphila baba. Hayi,
ngiyahamba ngizobona kusasa. Sale kahle. Hawu ntombazane. Hayi ungaqala uhambe phela nami ngiyakuthokozela ukuthi ngihlale nje nani nginibone abantu abami futhi ke phela wena kimi usuyafana nendodakazi yami uMeni. Bheka nje ngokuba kusasa ngicabanga nje ukuthi ngimkhiphe nginimikise le eCarnival City ke niyobona nje indawo zokungcebeleka nijabule nani. Uyayazi kodwa iCarnival City? Cha baba ngiyazi. Ngiyake ngizwe ngayo nje kuphela. Ngakujabuleli kakhona. Hayi. Kulungileke ntombazane. Hamba kufike nje utshela umama wakho ukuthi kusasa ubaba kaMeni uthe uzomkhipha nimikise eCarnival City akulungisele impahla ezinhle zokugqoka yezwa. Kulungile baba. Siyabonga. Sale kahle. Siyabonga ntombazana. Ayihambe kahle sisi. Wow baba, yazi ngiyayiqhenya ngawo. Wena ubaba ohamba phambili kubo bonke. Hayi Mpumi ingane yami. Kuningi lo ngithi uyabuya kodwa ungatuvele. Le ndaba yakho leyo uhlala ngale kwangema kuze kube late angiyithandi. Why ma? Wangabantu abaright nje. Yazini ngibona ngathi sokhulile. Khona into ekumele ngizongitshele yona. Hayi ngaphambi kokuthi unjele leyo mama ima kancane ngitshela indaba ezimnandi. Aze nazo ke ingane yami ngimamile. Ubaba kaMini uthe mina uzongikhipha kusasa mina noMini esiseCarnival City just to spoil us. Wow, zindaba ezinhle ke lezo mntanami kodwa yish akukholakala. Hayi nama ngimkholwanga ma. Imake ma uthe ufuna ungitshela something yini? Eish mntanami okay, asiyeke ke ngizokuze ngitshele ngelinye ilanga. Hayi okay ke ma, ay ma mina ngilambile azi. Ngivela pha lokuyophaka ngidle. Ngane yami. Niyazi kakhulu ke leyo. Athi ngifanele lo baba. Gracious. Usithatha isibindi singaka sokungifonela later ngapha. Ufuna ukuthi uthokozile azi ukuthi mina nawe siyafonelana. Hayibo. Uwena lo yenza ukuthi ngikufonele ngalesikhathi. Ngizwe uMpuma ngitshela ukuthi uthi uzohamba naye anomini enhle kusasa uba eCarnival City. Ngabe kuyiqiniso lokho? Kuyiqiniso. Pho kunenkinga yini lokho? Hey, yazi yamangaza Richard. Zolo lokhu bothi awufuna ukumbona uMpuma nomini enhle. Jiki manje wena sofuna ukubakhipha. Lalela la Gracious. Umpume ingane yami. Nginelungelo lokumthokozisa njengoba ngisuke ngithokozisa uMini. Uyangizwa? Oh, sekunjalo ke manje. Sekunjalo. Bye bye. Hawu. Thokozile. Unesikhathi esingakanani nomela? Ubani ukhuluma naye fonini? Hello Mpumi, sulele mngani. Hey akulaleki mngani mawujabule. Mfisa ngazathi sokusila manje yazi. Ngicela ukhohlwe nje ilolo hambo la kusasa mntanami. Cause akukho la uya khona. Imamini soke sikhulume. Ini ma? Kungoba kusasa ngifuna ukubuyisa eTown. Ngifuna uyothengela impahla ngoba impahla zakho ziguge zonke mntanami. Hawu ma. Kungaba lokho enye lisuke singahamba ku shopping. Kane yami uyazi kahle ukuthi isaluni irana Monday to Sunday. So alikho elinye isuku nje singalithola ngaphandle kwaleli la kusasa. Ma, awuzami ukuvimba ukuthi ngahambi ku trip lo baba ungena. No, akho njalo mntanami. Akho njalo nje ngifuna ukuba nomntanami. Ngabe kuyinto wrong leyo ukuthi ngibe nawe. Awubo. Ngifuna ukuba nawe ngane yami. Yokuthengela nje impahla ube muhle nawe uzufane nomini enhle. Kodwa ke kuzophuma ukuthi uyahamba nami or ukhetha lelo suku leli la one day lokuthi wena uhambe nabakangemani kwaCarnival City. Kulungile. Okay ke ngane yami ngizozwa ngawe kusasa ke ukuthi wena sokhetha liphi. Awuthi mina ngiyolala. Thokozile. Nkosikazi.
kuyicala yini uma ngabe ngithi uMpume ingane yami? Ngoba lezi ingane zombili wazi kahle ukuthi zingabangani. Nami futhi sengizithatha njengengane zami zombili. Cha baba, ukuthi kuyamangaza ukuthi kungani umakhelwane fonela wena angafoneli mina singamakhosikazi babili. Kungani? Kumele bekufanele afonele mina. Ngoba Angithi imina engizobathatha kusasa ngibayise eCarnival City. Uma efonela wena uzothini kuwe? hayi okay madlovana. Ngiyaxolisa kakhulu. Bengizibuzela nje. Hayi suka wena. Hey. Sengiyabona nje kulezi izinsuku. Sowunokungangetheni. Khona ke uma bekuthiwa sengiyajola. Ngingayeka bonke abantu la ngaphandle ngizokujolela next door kwamakhelwane. Hayi suka. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa impela ngixolele. Houses awusemuhle. Vele ungikhumbuze isemncane. Hawu, ngempela ma. Yebo mntanami, uyazi nami benginomzimba omncanyana njengawe sona. Futhi ke ngiyithanda kabi ngihlezi ngisesipilini ngizilungilungisa okungapheli nje. Hawu ngempela. Yazi mama kusafanele ukungichazele nje kabanzi ngokukhula kwakho. Sengathi nje kwakumnandi ngempela. Sichazela mntanami. Hayi kodwa manje kusafanele ngithi ukuphuthuma uMpumela phana ngoba nobaba naye uthi uselinde ethini. Hayi okay mntanami, kulungile ke. Nami ngisayenza isidlo sasekuseni. Phela kumele nihambe nedlile. Oh hayi okay. Kulungile mntanami. Nkosikazi, sezeredi kodwa ingane. Hayi uminiyo lanto uMpumela. Akusho basindene eboyayo manje. Hayibo, hey akusheshe bo. Hey isikhathi siyahamba nkosikazi. Hayi. Akusho bayenza. Hey baba. Awusho yini engizuthi ukhethe umisa zonke inhlelo zakho. Yengcibelekisa abantwana. Ungangizwa kabi kodwa baba, angisibeki isenzo sakho. Siyancoma impela. Ukuthi kuyangimangaza njengoba nododa ehlezi emahlasa nje. Yeah. Hayi nkosikazi. Ngibone kukuhle ukuthi ingane ke ngizithathe ngiyozingcibelekisa. Ikakhulukazi nje
njengoba lengane yakamakhelwane selokhu yashiwa ubaba wayo, angizange ngibe muhle, ngibe umuntu omuhle kuyo kulezi zinsuku. Ingakho-ke ngidele konke imisebenzi yami ngathi cha hayi ake ngiyikhiphe nje ingane ziyongcebeleka, ikakhulukazi yena uMpumelo. Yebo, hayiqiniso. Hayi sengiyakuzwa ke manje. Sengiyakuzwa kahle. Yeah. Futhi ke nami bengamphathi kahle le ndaba ukuthi awumthandisisi uMpumelo. Hawu baba, uyindoda elungile wena. Ngakho ngavuma nje ukushada. Nami ngiyazibongela nkosikazi ukushadwa wuwe. Hawu mina ingane yami thena ubuyi-1 uPumpumelo. Mama mina ngiqonde into enzoMpume. Ngiyafika lapha ukuthi iminyango yonke ivaliwe. Nefoni yami ngiyona akasayibamba. Ini bangayenza kanjani leyo nto leyo? Ayikwazi ukwenzeka leyo nto leyo. Awuthi ke ngimfonele lo nkosikazi. Ngoba ngazi kahle ukuthi uye wonke umenzi walento. Awuthi ke ngimfonele mntanami ke ngithole kahle lento. Hayi. Indaba mawa ngibuka buhlungu kangaka. Mntanami. Angeke ngiqamba amanga. Ngiyamangaza impela ubona ubaba wakho ayithatha serious kangaka indaba ye-trip. Cha ngempela nami make yangimangaza ukuthi engaze casuke kangaka ngenxa yokuthi uMpume akaphumelelanga. Mntanami. Asithule sibheke. Ngathi inkulu impela le ndaba ye-trip. Inkulu ngempela mama. Ayo. Uyazi uyadelela lo nkosikazi. Uyifone yami akasayibambi nokuyibamba. Angisazi manje ukuthi kwenze njani. Uzongithola kahle. Uyazi akangazi kahle le nkosikazi. Baba ihlisa umoya. Mhlawumbe uGracious uMatasa uzoyibamba ucingo lakho uma seka right. Umatasa kwani? Bobabili nalenganyana yakhe bamatasa. Kuzo zonke lezi insuku bengakhetha ukuzoba matasa namhlanje ngoba ngithi ngikhipha labantwana. Man akangazi kahle. Ake ungilethele ibhanji lami nkosikazi. Ngiyengiphume kancane. Ngizobona ntambama. Okay. Hayi. Ngizobona ntambama kodwa mama. Yabuya. Nkosikazi, sithando sami. Nawe mina indodakazi yami. Ngiyaxolisa kakhulu. Kulezi insuku angizange ngiphathe kahle lapha ekhaya. Ingenxa nje yokuthi amabhizinisi ama wahambi kahle neze badabami. Kodwa ke noma kunjalo akukuhle ukuthi ngikhiphe istress sami phezulu. Hayi. Ngezwakala baba. Ngiyamangaza ukubona uzehlisa kanje. uNkulunkulu umuhle. Siyabonga. Hayi, bengasakwazi ulamalanga. Bongasekho mnani nalapha endlini. Kodwa ke sokuxolela. Cela ungaphinde ukhiphe istress sakho kithi. Hawu, nkosikazi. Nawe ndodakazi ngiyathembisa. Angeke kuphinde kwenzeke. Hayi, kuhle baba. Kuhle. Hayi kuhle impela. Nafana futhi siseki man. Uzani manje? Hayi baray. Baray. Oh nina Lena. Akhama. Ngobe selapho. Yeah. Nange uzani ngala. Oh, abaqhamuke ngapha right. Hambani le. Shona yabona kulaba bafana laba bayi2. Izingaphi? Shona konala ngiyashuta abamele bakubone lapho. Space vele sikhona vele.
ngibonise ngale ngathi ehamba naye. mani ufuna ukuthi laba ithuba le ubhekisa le Yeah. ababuye bebe le discussion encane la Yeah. la Yeah. la Uhambe lubalekile. Sothi khathi kube bahambile. hayi meka ngeke samlandela Asamlandela. akabuye Okay, so wena namadelisona Sanibonani ekhaya. awumponi njalo Bengithanda ukuqala ngixolise ngingaphumeleli kwi-trip. Umama bethe ngihambe naye ku-shopping. So nami bengeke ngikhona ukunqaba. Mina noma siku-shopping hlane nalo bhuti wathi ucela simkhombelane ekhaya. Wena nomama wakho ningiphoxe kakhulu namhlanje. Ngiyaxolisa baba ungemi. Kodwa ke sizobuye sikulungise lokho. Ake usungahamba. Ngisale ngixoxa nalensizwa ngizwe ukuthi ifunani ngayisiza ngani. Ngisacela ukukhuluma nawe. Ukhulume nami. Cha sisina ngikwazi ukukhuluma nawe ngale nto oyenzile wena namuhla. banana xolele umntwana azehlisa Uyazehlisa. Mama nake ngize ngimxolele la ngale nto oyenzile. Futhi wena bengisacela uphume la ekhaya ungaphinde nje futhi ubuye. Ngicabanga ukuthi umzwe kahle umina enhle empumeni. Ungaphuma uphele la kwami. Ungaphinde ubeke umconjwana wakho la kwami. Siyezwana? Ulungile baba ngihamba. Ayi ungahlala phansi ndodana ngizwe ukuthi singakusiza ngani. Ngiyabonga. Igama lami nguDumsani Ngema. Ubaba ongizalayo uRichard Ngema. Owangishiya ngisasemncane nogogo wami emakhaya eNquthu. Njengoba namhlanje ningibona la ekhaya, ngilayele ukuthi la ekhaya kukwangema. Ngingazi noma ngisemzini oright na. Hawu ndodana yami Dumsani. Hawu. Hayi ungasakhala ndodana. Hayi ake siphume ke sikhulumele la ngaphandle. Hawu. Baba, ugogo wangitshela lonke iqiniso ngalo. Wena wabulala umama, maqeda wahamba waza la eGoli uzoqala impilo yakho kabusha. Wangishiya mina ngihlupheka baba. Nginamanga baba. Hawu Ngitshele manginamanga. hayi cha ndodana. Ugogo wakho uqinisile impela. Kodwa ke ndodana ngiyaxolisa ngakho konke engakwenzayo. Ukuze ubone ndodana ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke engakwenzayo. Ngingakunika ngisho ingxenye yomcebo wami ndodana. Cha baba, mina ngifuna ingxenye yomcebo wakho baba. Angisukanga la ngisuka khona ngizofuna ingxenye yomcebo la. Into engifuna kuyo ukuthi ube ubaba empilweni yami. Sithe lesikhathi lesi mina ngiphila abanye abantwana banganabo, abanye abantwana banobaba mina nginawo baba. Ngeke ngifuna ingxenye ungitshela ingxenye yomcebo mina. Ndodana, hayi. ndodana, ngiyathembisa ndodana yami. Ngizokunikeza lonke uthando oludingayo ezubaba wakho. Ngiphinde futhi ndodana ngikunikeze nengxenye yebhizinisi ndodana. Kodwa ake ungitshele ndodana yami. Usaphila kodwa ugogo? Ugogo washona ngo-2012. Ukushona kagogo, nalapho sengihamba ngihlalisana nabantu engingabazi. Bengixoshe bengiphilisa kabuhlungu baba sengihlala emakhoneni ngathi mina anginamzali ngathi anginababa. Ngiyaxolisa ndodana. Ngiyaxolisa ukuzwa lokho. Khona wawusho wambulelelani mama? Wambulelelani? Wambulela ukuthi ucela ube nemali. Buka manje nemali yakujabulisa loo nto leyo. Igazi likamama lakhala bakithi nje nomhlaba. Uzoyikhotha imbenge yomini. Uzoyikhotha ngiyakutshela. Hayibo, uhlezi usefonini nje wena ntini ithini indaba nawe nale phone le? Impilo yami mfethu ilapho le phone. Dumi mntanami Yo.
ngithanda ukwamukela lana emndenini. Ya uzizwe usekhaya nje angeke ngokulahla ufana nje nengane yami. Futhi ke ngilibona nje nisheshe nakuhlika la wena nodade wena. Khululeke futhi. Amandla kwamnandi ukubona abantwana bami behlangene kumnandi kanje. Wow, hawu, nkosikazi, hey wazi wamuhle. Wena. Uyasidumi ndodana. Yebo. Soke sithi shwi lapha ngaserenk. Ngifuna ukuyokubonisa amanye ama-taxi azoba ngaphansi kwesandla sakho. Namanye nje amabhizinisi engifuna ukuthi waphathe ndodana uyabo. Buzo manje baba ubecela ukuthi siphume khona like manje noma Hayi ungashintsha ndodana sizoya. athi ngamushi maseke ngithini siyophatha ama-business. Hawu. Seniya right nomfana Awu kuba ngazathi kade nje sazana impela baba. Hayi ukuzwa nkosikazi bazwa Kahle nje. okay. Siyabonga. Hayi kodwa nje mina ngisaba bazibuhle bakho nkosikazi yazi ngikhumuza ngalezi yakhathi. Yo ngisakuthwalisa nzima. Nami kasho ukuthi asafala ukuthi uzongithola. Bengifuna ukubona ukuthi usela songakanani nami. Kodwa bagcina kuwine ongadlokova ngithi. Hayi uyishwile. Siyabonga. Ikabza ntanami. Phela kazi. Yazi konke engiyibonile la namhlanje bo. Ngibona ichiri yakho leyo mina bo. Ihamba nefamily yakhe ebeqoka into ezidabuka kanjani. Badabukisa bathola imithwalo kanti ikhiphani vele kwenzakalani vele? Awazi. Hayi man. Hayi awazi. Kwenzakalani? Cabanga ngizothanda ithema lakhe belithwele kanjani into ezinjalo yabona. Hayibo. Angazi vele kahle ukuthi kwenzakalani yazi mawuzwa abantu bethu. Wena. Hey, ushuthi nje ngobe rich lo wabalona vele behamba ezinyangeni. Man. Yo indaba. Yazi abanye abantu vele baba rich ngendaba yo baba fake kahle yabo. Bara ngithemba ukuthi ithema lakho nje uba nalo igrand irich kanjena lenzanga lento lenziwe lethanga ngoba nawe ngekudala ubusuyiphara ntwana ngiyatshela la kwakhuleka lapho khuleka hayi sikho lapho nta anetha nami ngitshela nje every time ukuthi indoda kumele isebenzele isebenze hard every time nje mawuvuka ekseni kumele uvuke neambition ukuthi okay lapho ufuna ukwenza nazo ithema ligrand ke ithema lakho ntwana nje hayi into so shortcut lezi ufuna ukuba into ezi grand fast 2 minutes ayaringa lapha ithema la ngempela manje ke uzoze njani ngalo cherry lo ngoba phela useyiphara manje khohla lapho phumile lapho yamtamba lapho ngisekho lapho kwazi unjalo ke ntwana but ke hayi into ongayenza ngeke uthandane necherry eyiphara mos nezalwa umuntu ohamba inyanga yazi maybe imi next sacrifice exactly bakuthatha bakwenza utikoloshe lapho ntwana singivayise ne sure guys sure ntwana awe Hawu mntanami selokuthulile nje right. Ngona ngasho ukuthi right ma. Yiko nje ukuthi ukubhoreka nalento futhi enza umvume. Ibe sane nje yangehlisa umoya nje. Ukuthi umuntu engabe sane ehambe ebazi kahle ukuthi uvumelene ukuthi ekhamba lisithi. Hayi mntanami. Ungakhathazeki. Njoba ihlelo lingasaphumulelanga kuyasho khona ukuthi belo ngadalelwe nje. And futhi bengisola mina ngale trip. Okungathi kukhona into embi ezoyenzeka la phambili. Ma uthi usho njalo makulungile. Hawu. Baba, usubuyile. Uyangitshela noma uyangibuza? Ngoba ngicabanga ukuthi uyangibona nje ukuthi sengibuyile. Hayi ke baba, leyo nje akuyona indlela eright ukuthi ungakhuluma noma ngayo. Noma kuthi une stress kangakanani. Hey, lalela la wena ntombazanyana. Ngiwuyihlo ngiyakuzala. Ngakho ke qaphela lendlela okhuluma ngayo nami. Siyazwana? Yebo baba. Good. Hey. How? Hello. Right. Hayi ngicela. Ngihlapha. Ungamthola umini? Umini ngicabanga ukuthi uphumile. Minenhle. Hayi, nawe zwela ngaphendula mfethu. Ay okay ke. Ngibona vele la. Hawu. Manje kuzofa mina ngekho sehamba nje ngathi. Belalele umini.
No hawu futhi angithi akasekho manje hawu. Hlala nje kancane. Phela sithi ngigcina ngalelo ngayo. Right wet. Ya ngi-right wena right. Hayi. Ukukhala kusiza. Kodwa nje ikhuluma iqiniso. Ingaba right kakhulu noma ngathola umuntu engaxoxisana naye. Phela sithi umuntu afika kule ndawo nje inhlezi ngihlelela endlini. Yabona ithi sengize ngicimile. Yeah. Ngiyaziphina lento eyodwa le nto. Mase umtholile lo muntu. No hawu. Wasophinga mhlawumbe ubungaba nje lo muntu lo. Wenza ngiphethe time sakho. Lutho. Ayike. Ngadla mina amadlokovu. Bheka akasenze kanje neke. Since ngisasenama sentinyana asingabamba ama drinks for mine. Yeah, Dadewethu, wakudliwa kangaka selokhu uSmile. Kwenzakalani sithola indoda entsha yini? Dadewethu, akusiyindoda. Ubani othe umuntu kumele adliwe makanendoda kuphela. Nje ilife yami kulamalanga ihamba kahle kanjani? Ibusiness yami ihamba nje. Iyangithokozisa ibusiness yami. Nje ngibhora ulo Richard lo. Iyangikwatisa yazi la baba lo yana. Uye lo ngithembisa ukuthi uzonginikeza imali yomntana every month. Kodwa manje akasayingeni into imali yomntana. Una 2 months yonke angayithi imali yomntana. Hayi bo, phezulu kokuthembisa kwakhe lokhuyana last time. Miyekele ngize ngimfonele. Ayangazali. Kunjani umpumeye kodwa? Hey dadewethu ngitshele. Yo uRichard yayenza imihlolo. Kwenzeni manje? Sihlangane nengane le emgwaqweni. Ithi yena umntana kaRichard. Cabani? Hayi bo. Hey, awuyaziyenza ingane uRichard. Yo. Umntwana onganani lo? Umfanyana nje kodwa umdalanyana kumpumi. Sho. Hayi kunzima ke dadewethu. Ake ngibuze. Usumtsheleni iqiniso umpume? Uyabona ke manje usuyayimosha. Angifuni nje ngibile. Angifuni ke sikhulume ngayo le. Umpumi uzongitshela ngesikhathi esi-right. Akakabi isikhathi esi-right manje sesemncane. Hayi but it's high time dadewethu ngoba indaba leyo izokuhlupha kusasa. Hayi kunankinga ngale. Leyo ngizoyisota out mina ngiyi-1. Ngicela nje sisi wami uhlukane nayo le ndaba. Ungalingi ungibuze yona futhi. Kube ukugcina ungibuza yona. Ngiyacela sisi wami. Because once ukhuluma ngayo iyangihlukubeza. Hayi ke hothi ngakutshela. Dadewethu andiboni ubuthongo ebusuku kunzima. Kaloku ngithende ndiyalala hayi manje le ndaba kaMpume iyanditsha ebusuku. Yo mama, utsho ukuthi awayitshela iqiniso lengane? Khona ndiyafuna ukumxelela engxaki ndiyiqala kwaphi le ndaba. Ndixelele nje ingane uba ndilele ngitata ese-next door. Uzandibuka kanjani lo mntana? Yo, okanye yena uzositholela yedwa iqiniso. Hayi akuyenzeki kaloku uzaqala ngubani nguwe uzamxelela. Uyazi dadewethu abula secret. Kuzomele uyitshele ingane iqiniso ngoba eventually vele iqiniso uyalideserve. Qala ekhaya. Kamini Mpume. Hawu mamncane. Kunjani? Ufike nini? Hayi senginesikhathi nyana. Hawu imake. Yiliphi leli qiniso lizozivelela? Phela wena ngiyakwazi mamncane hayi lezi ndaba. Hayi abula lutho mntanami. Vele ufike sengithe ngihamba. Dadewethu uzokubona. Lisale kahle. Bye bye. Hayi uhambe kahle dadewethu sesaxhumana efonini. Alright, sale kahle. Bye ncane. Bye. Hayi bo. Bazizithela zizityebi okanye lithi amagayi zizityebi. Madlokufu nomkwakhe kwenze njani? Intoni nibeka apha emnyango wami? Sawubona sisi. Ngizwe namahloni kabi. Ngiyazi ukuthi umuntu noma uphathanga kahle. Ngale nyanga edlule. Kodwa sisi sicela nje usize sinikeze indawo sazi ukufika ekhaya. Impela Gracious. Nami ngithi ngiphinde ngixolise abantu. Ngendlela engaxosha ngayo ngobabazi. Ngangenziwa intukuthelo nje engingayazi ukuthi phuma. Kanike wena ke sisi, yakhumbula ukuthi wamxotha kabuhlungu kanjani ingane yakho? Yazini angizoni ukuvumela ukuthi like it's not in my power ukuthi nje ukuthi nihlaleni okanye ningahlali. Because umuntu onimzisa ubuhlungu lana umpumela. So kuzophuma kuyi ukuthi uyanivumela or kanjani. Sengibizele yena. Mpumela. Oza ngane yami laba abantu bafuna ukubona.
Bakungena nangu so ngithe mina ngizobiza wena kube uwena ngisho ukuthi bahlale noma Ngisacela ungixolele mina into engayenza. Ngiyazi ukuthi ngakuxoxisa wena. Awu impela mntanami ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke lokho engakwenza kuwe mntanami singicela usixolele besicela nje ukuthi simane sithole nje indawo yokufihla ikhanda namhlanje mntanami Bengeke ngixolele kodwa ke ngizoxolela ngoba nomndeni baba wengane ngikhulela. Hawu ini Yes, ngikhulela ingane kaDuma. Ngiyaxolisa mama ukuthi uzwe ngalendlela. Kodwa ke angisole ngoba ngiyamthanda uDuma. Cela ungimalele mpilo mntanami. Bengiyotest izolo. Ngithola ukuthi I'm on month pregnant ngisam. Oh, siyami. Uma nje ukuba mkhulu. Oh. Yazi baby, ngiyazi isimo sangibhedele kwamanje. Kodwa ngisithanda sami ngizama wonke okusemandleni ukuthi nje ngibe ubaba osupportayo financially and emotionally. Yangizwa baby. Yo. Siyami. Ngiyabonga ukuzala amagama wakhe. Cela ungamele mpilo mntanami. Bese sisu uyasikhipha siyazwana? Ini hayi impela mvume mntanami kuzomela usikhiphe lesisisu wena no Dumi akumelanga ngabe niyathandana mntanami lalela lama nawe babungemi ngeke nintshele ukuthi ngiyenze nengane yami yeah and mina futhi ngiyamthanda uDumi uDumi ududu wakho wena noDumi nizalo babungemi hayibo baba bengicela ucacise ukuthi ukwenzakalani because mina manje inhloko yami ngisathathi kahle awu impela ndodakazi njengoba nje umama wakho esho mina nomama wakho besikade sithandana kodwa ngomntshontsana manje kwaseke kuvela ke wena ndodakazi sixolele impela kunjalo nje umama esho Umpume usisi wami. hayibo ufuna nje ukuthi mina ngikhulelisa udadewethu baba hawu baba aweneli lamanyala wakho oqala wabulala uma wami batshele ukuthi omama wamenzani awu kunjalo Iqiniso lenzo Gracious. hawu kunjalo Iqiniso lekhunyo Gracious manje. awu iqiniso nkosikazi impela ngicela ningixolele badabami nawe Dumi ndodana kunjalo impela ngisesele enquthu impela ngakwenza ndodana ngathwala ngomama wakho ngoba nami ngifuna ukuthi ngicebe emva kwalokho ke ngakushiya nogogo wakho ngazoqala impilo entsha lapha eGoli ngicela ningixolele yazi Richard unenhliziyo embi ndodana zayaphi zonke le imali lezi bonazo njengoba namhlanje sofuna indawo yokuhlala nje kunzima kakhulu impela Gracious inyanga engathwala kuyo yayisifuna omunye futhi umhlatshelo ukuthi ngiulethe umhlatshelo wengane yami manje ke ngazama ngawo wonke amasu enganginawo ukuthi ngithathe umntwana singithi ngiyabakhipha ngibayisa le eCarnival City ngangenza amasu ukuthi ngimlethe enyangeni ukuze umnotho wami ungapheli impela ngicela ungixolele Gracious kwaba kanjalo ngazili igazi lami langitshela nje igazi lami zange lize livume ngalelanga ngazini ukuthi ikhona into obozoyenza ngalomntanami Richard awu Baba wafihla into engaka. Baba udela abanyana wakho awudeli batshela ukuthi wamenzani mama batshele awu impela ndodana ungasakhali hawu unenhliziyo embi Richard unenhliziyo embi angazi ukuthi bengiboneni unenhliziyo embi ndodana ukuze ngikhona ukuba yini ungenze yona engane enengcebo hawu mntanami
Yazona baba. Awu. Ngibuka inyanga yonke ngihlupheka lapha. Awusizi ngalutho. Awu. Ngiyacela baba. Ukhona wena. Andibona ngifanele ngiyacela mntanami myekele mpumi myekele mntanami ngiyacela Richard yini lo yenzayo Richard kodwa ngiyacela mntanami myekele bayekele mntanami bayekele kwenzakalani manje bheka manje